Niyambona lo oshayiwe, lo abamshayile, lowana. Kuthiwa abasiki bebunda-ke laba abasho kanje angazi. Abasiki bebunda bathi lo oshayiwe, kuthiwa uzamile ukuyovula icala e-police station. Manje inkinga uthe mayefika e-police station kwathiwa awulivuli icala, i-ID ungayikhiphanga. Ubeke seyikhipha i-ID. Manje kuthiwa amaphoyisa athe mebuka i-ID ebuka yena. Athi hayi sisi, uphambanisile. Akuyona ekabhuti wakho le ID. Bathi wathi cha baphoyisa eyami. Hhayi amaphoyisa abizana wonke azothi hayi bukani le ID uthi eyakhe. Hhayi wonke amaphoyisa aphika athi no. Akuyona yakho le ID. Engathi uthathe kamfowenu. Kuthiwa asho ukuthi no eyami kwathiwa amaphoyisa anqaba athi amaphoyisa musu usimoshela isikhathi. Hamba olanda i-ID yakho ukuze sikwazi ukuvula leli cala. Abanjwe lo muntu ngoba engazi ukuthi amaphoyisa abeyimisele ngokuthi ambambe lo muntu kwi-weekend ukuze Monday phela ayovela phambi kwemantshi. Noma ngabe uyedwa noma baningi. Inkinga akuthiwileyo bafethu kuthiwa nje i-ID ayifani naye. Manje kuthiwa inkinga i-ID ayifani naye. Manje akakwazanga ukuvula icala. Kanjani nje amaphoyisa? Manje mina ngithi mina bekumele bambhalise i-affidavit. Abhale kwi-affidavit ukuthi yimi lo ola kwi-ID angifani kodwa yimi. Kuthiwa bathe nje awukwazi ukuthi umuntu wesifazane ube ne-ID yomuntu wesilisa. Akwazi. Hhayi-ke awa-understand-anga amaphoyisa. Kuthiwa ile inkinga ukuthi labantu laba abamshayile abakaboshwa ngoba amaphoyisa asalinde i-ID yakhe yangempela. Ngoba hayi akuhambisani. Uyabona leyo nto. Mina bengithi abambhalise i-affidavit yabo asho ukuthi yimi lo ukuthi sengishintshe senginje. Noma-ke avese mayovula icala akhiphe i-weave yabo isikhashana yabo ngoba phela fanele livulwe leli cala yabona akhiphe i-weave agqoke iy'ngubo lesiya zakuqala ahamba ayovula icala yabo. Ngicabanga ukuthi lokho kuzoba simple ngoba ayikho i-police station engibona engathi izolu-understand-a lolu daba yabo leyo nto. Zinjalo-ke iy'ndaba abasiki bebunda basho njalo bathi hayi alivulekanga icala ngoba i-ID nomnikazi wecala akuhambelani. Azabizana wonke amaphoyisa e-police station uthi hayi wasala wedlamini awubuke la. Bathi hayi ngeke awubize uMazibuko. Mazibuko buka la. Nangu phela uzovula icala uthi uyena lo Mazibuko athi hayi. Kwathiwa hayi iphoyisa elivamise ukuthi lixazulule izinto uShabalala. uShabalala kuthiwa ubesaphumileke esayothatha ama-fingerprint lapha la bentshontshwe khona. Wabuya kuShabalala bathi Shabalala sesilinde wena la yabo. And then uShabalala wafika. Hayi u-detective Shabalala wathi hayi ngiyangibizela umbhedo nini. Iphi indoda ezovula leli cala leli. Bathi hayi nansi. Wathi udona nesikhathi sokudlala wayihambela uShabalala. Kanti besekuthenjwe yena uShabalala ukuthi uShabalala uyena ozofika yabo lenze isense leli cala base beyaphika kanjalo-ke. So salindileke ukuthi abasiki bebunda basitshele ukuthi igcina phela indaba ngoba hayi njengamanje inkinga ilapho ukuthi hayi i-ID nje i-ID yabo. Ngathi nami ngingaba nenkinga mangayovula icala right now ngoba angisafani ne-ID. Angisafani kodwa-ke hayi asazi. Hayi-ke okay hayi sobuye sixoxe bomakhelwane sobe sixoxe.